Ugxeka ubaba u-Alpha Mgube ngesihloko se-albhamu ezophuma. Ngubingelele epha ngamukele mukele emakhaya kwaSimanzonzo abakuthulela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefiya ngesikhathi. Mbukele emakhaya ke isikhathi basikanje ngudonsa indaba zokuthi abantu abaningi ngempela sebephume ey'nkundleni zokuxhumana bagxeka ubaba u-Alpha Mgube ngesihloko sakhe azosikhipha ngaphansi kweqembu esithiwa ama-SAP. Kuzokhumbula ngempela ukuthi isihloko sale album sithi Winja Mgodoyi. Abantu abaningi ngempela sebesho ngempela ukuthi inhlamba le bengamele ubaba ohlonipheke njengo-Alpha Mgube enze isihloko ngamagama alumela kanje emphakathini, njengoba futhi naye sebizwa abantu abangama-legend bathe abuke ngempela ukuthi usengabiza igama le-album kanje. Abanye basho ngempela ukuthi ingoma ekanje noma isihloko se-album izobizwa kanjani emsakazweni, ngabe izopromotheka kanjani uma ngempela inamagama alumela kanje. Nosimomoza-ke ubhekeni kaMaskandi ushilo ngempela ukuthi cha, akakuboni uku-right ngempela ukuthi ubaba u-Alpha Mgube ethe i-album yakhe ngesihloko esikanje. Ube sesola yena nobaba abadala abafana nobaba uThozani Langa ukuthi bese bengamkhuzi ngani u-Alpha Mgube uma esephuma eceleni kanje, uma esebiza isihloko se-album ethi Winja Mgodoyi. Mbukele emakhaya ke ukubona kanjani lokho. Kuzokhumbula ngempela ukuthi negcwama elisha lake lasho i-album yakhe ukuthi Dog Style. Abantu abaningi ngempela bagxeka igcwama elisha. Ngabe ngempela no-Alpha Mgube uphazamile yini uma esebiza isihloko se-album ethi Winja Mgodoyi, nokuthi wena mawubheka ngabe leli gama lizovimba nokuthi le album ipromotheke kahle emphakathini. Bukele emakhaya ke ake hlangana lapha kwi-comment section sizwe uvo lakho. Siyabonga. Dear Althoni Mgube, ew sothi ngoba sabe insilana lo bhaxabulana ngayo, kodwa nje umphakathi aweneme ngalesihloko sibhalela beyiphutha nkosi yami. Azi oThozani Langa abasakubonisa ngani phela ontanga yakho. Hayi kodwa nje lesihloko hayi hayi is not, it's not madala, it's not. Mhlawumbe ufuna ungikhulumisa njalo ngubhekeni, hayi nami ngifuna ukukhipha i-album manje, hayi mhlawumbe ufuna nje ungikhulumisa njalo bafowethu nami. Kodwa nje lesihloko yeka, uma ungasafuni ukubhala isihloko yeka, yeka angijahi ngensilana hayi.